Nani zingane zakwethu kumsombuluko ngiyanithanda bosengiseyi ngothando laka love. Hayibo ayingibusisa niyangibusisa. Amen. Nangefoni love. Hello baby. Yeah, boo. Yeah, baby. Hey, ngiyagula baby, angikho right. Yacathi umkhuhlane, angiyanga ngisho emsebenzini boo. Ungakhathazeki boo, ungangifakeli imali ukuya kudokotela. Noma ngingafa nje boo, akunalutho wena. Don't worry. Baby, ngeke expect ukuthi wena ungifakele imali njalo nje ngizoba right. Baby. Okay. Udokotela u-300 boo. Baby. Nenkinga yokulokhunja angikwazi ukuhamba kuvukeke embhedeni manje munginika imali yakadokotela fanele unginikeze boo nemali yecab. Nayo icab iba 300 lapho nje ngoba ngihlala kude. Baby. Manje baby uyazi ukuthi muye kodokotela nokufike lapho uhlala isikhathi eside nje boo. Mhlambe ngizothi sengikhona uthola ukuthi udokotela akekho sengihleli mina isikhathi eside mase ngiyalamba. Ya kushuthi ngaba u400 boo. Baby uyazi ukuthi angithandi ukuthi uspend imali kumina. But if you insist sithanda sami ukuthi ufuna ungenzela lokho anginankinga. Baby. Ngiyakubonga sithanda sami uyazi. Angazi ngenze njani baby. Izinto ongenzela zona ngiyazibonga. Okay baby. Ngizokutshela mase ngiphuma kudokotela. Okay ngiyabonga ke sithanda sami. Hayi ngiyakutshela kusengiseyi mina kayi-1. Hayi ngiyakutshela hayi nginanga manje imali ebank isekhona. Hayi ngiyayishaya lento.